kodwa angifuni ukukhuluma ngento engayazi. Mhlambe ngicela ukuqala la kuqala ekutheni uma ngabe kutshena ukuthi wazalwa wembethe, mhlawumbe ungaqale ukuthole lokhu ukuthi yini lo wazalwa uyembethe kuze kuthiwe wazalwa wembethe. Uyabona yonke into, bonke abantu manje sekuvele kuthiwa umuntu wazalwa wembethe, omunye kuthiwa hayi igobongo, abantu left right and center abadla igobongo baze bathwasa abanye, babuye bahlupheke lento eyisimanga, abanye badakwe utshwala lento eyisimanga khona bethwele iminqwambo benjalo. Abasifazana bangayiphethe kahle, bangaziphathi kahle kakhulu, nawo amabhayi lawo, kodwa kuthiwa umuntu uyathwasa. So ke ukugwema izinto eziningi eziyingozi, mhlambe ngingathi njengoba ekutshena ukuthi nje wazalwa wembethe, awukuthole lokhu ukuthi wazalwa wembethe ini. Into edala ngisho kanjalo ilezi izathu. Uyazi ukuthi uma ngabe angiqale nje ngomuntu mhlambe kwenzekile unina wamtholela ekhaya, ukuthi kuyenzeka kwesinye isikhathi kube namazwi azokhulunywa ngabazali noma shutho laba ba ugogo nomkhulu wakhe lo muntu ngalenkathi ekhulelwa lo uma wakhe ezokutholela ekhaya. Kuyenzeka ngalesikhathi lento ibaphoxa abazali bakhe, kube namazwi ikakhuluma wingane yokuqala abazowakhuluma lamazwi ngenxa yentukuthelo. Kwenzeke kwesinye isikhathi noma bengawadlulisa ngokuthi mhlambe kube ngazuthi akukaze kwenzeke lutho, kodwa uma kuukuthi akukaze kwenziwe lutho, mhlambe ukuhlala phansi nokukhuluma kube namazwi ekuzodlulwa kuona ukuze kusuke lamazwi. Lento ke iba nalomthelelake, angiyichazi. Ngalenkathi wena uthwelo umama wakho sesiswini kuye, kube nalamazwi azokhulunywa ngabazali bakhe bethetha baze bakhala inyembezi. Kwenzeke lento mhlambe isuke iphenduka iyoba umoya okungamayo wena ngalenkathi usesiswini, ebese lento iyakwembatha ngalenkathi uzalwe nayo lento. Uyayibona leyo nto. So ke malento ileke ihleli ingasusiwe kungakhulunyiwe ukuze lento isuke kube nithunze elimbi phezukwakhe, ikudalela inkinga empilweni. Uyothi uma uye ebantwini kwesinye isikhathi bakutshena ukuthi mhlambe wazalwa wembethe, kodwa behluleka ukuthi behlukanise ukuthi yini lo wembethe. Lento isiphoqa ukuthi kungabi nje ukuxolela kwamazwi kuphelele lapho, mhlambe ukuxolelwa uma wakho. Kuphoqa ukuthi yena abuyele kubazali bakhe ayocela uxolo ukuthi baba noma ngani phoxa lapha ekhaya, ngathola umntwana ngamtholela lapha ekhaya, ngicela into ethelelo kini. Bese besho bona bethi mntanethu usidinga ukuthi ukuze silungise lento. Kujwayele ukuthi ke kube mhlambe imbuzi, kule mbuzi ke kuzokwenziwa ke yona, acela uxile into uxolo ngayo, kuzoba ibona bakhipha imbuzi yokungamukela uxolo kuye, bese beyamthethelela abuyele kuthena azoba ingane yale ekhaya. Lokho sekuzokwenza ukuthi nawe mawukhulela lapha komalume bakho sekungakwazi ukuthi ubikwe kuleli ithongo lalapha ekhaya ukuthi akube ilona elizokhula likubheke. Ngeke kodwa bakwazi ukuthi avela asuka ayothatha imbuzi nje umkhulu wakho ozala umama wakho uma uthi uzalelwe ekhaya bese uvela ubikwa lapha ekhaya. Leyo nto kungakaze kuqalwe kuyona, fanele kube naleya nkulumo kuzokhulunywa uma akhe acela uxolo lapha ekhaya, bese beyamthethelela, bese ithathwa ke lembuzi ubikwa ke lapha engayo ukuthi uyingane etholakale kanje, kodwa leli dlozi lapha ekhaya kube yilona elizokubheka. Uyabona, makungadlulanga kuleyo nto iyona ke lento ekuzohamba kuhambe bese ufike ebantwini bakutshena ukuthi hayi wazalwa wembethe kwesinye isikhathi. Ukhipha imali ngapha left right and center ihambe ludlula usizi lube phezukwakho ngenxa leyo nto. Okunye kube yilokho, ubaba noma wakho ngalenkathi wena uma wakho ngalesikhathi nje etshena uyihlo ukuthi ngizwe ngathi ngeqiwe inyanga, adinwa melapho uyihlo bese ethi yena mhlambe hayi usole ngathi akusiyena yini. Baxabane mhlambe kuleso sikhathi ngalento mhlambe kudlula inyanga yokuqala, esibili, esithathu, esina confirm impela umakho ukuthi impela kunjalo uzithwele, kuhambe bese beyaxolelana babuye kube right,
kuze kufike ekutheni wena ubelethwe uzalwe uma wakho ube khona emhlabeni. Uyayibona leyo nto. Ngalesikhathi usuzuba khona wena emhlabeni, kunalawo amazwi nengxabano yabe yabakhona phezulu kwakho usesiswini kuma wakho, ikwengame leya nto usesiswini. Yileyo nto ke efuna ukuthi Yesuswe phezulu kwakho, amazwi lawo nokuxabana kwabo. Ngale ngathi Yesuswa le abantu abangazilutho uzothi mawufika kubo bakutshena ukuthi wena wazalwa wembethe. Uyayibona leyo nto. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi ave kuukuthi bekuxabana kuukuthi mhlambe uyihlo mhlambe usola ukuthi akusiyena yini owenze kanje uma wakho. Begane nabazali bakho kusemshadweni, kodwa kube nengxabano ezosuka ngalesikhathi wena uma wakho ekukhulelwe. Ngabe babangezinye izinto nje khona lapha egcekeni, kuxatshana lapha egcekeni, ahleli umama khona lapha egcekeni, isuke leyo nto iyoleka phezulu kwakho ukhona esiswini kumama wakho, bese uyazala uzalwe naleyo nto. So ke ngaleso sizathu yona lento edala ifinyelele ekutheni ngithi kuwe, buza kulomuntu othi wazalwa wembethe ukuthi yini lo wazalwa uyembethe. Mangabe fanele kwembule yona, fanele kwembule yona kanjani, kodwa ungavela ugijimela ekutheni nje ngoba nasekuthiwa wazalwa wembethe bese thi-ke sewuzothatha njengoba kunjalo. Thola kuqala ukuthi njengoba kuthiwa wazalwa wembethe nje yini lo wazalwa uyembethe. Akuzona nezinto ezizinkulumo mhlambe ngaphandle kokuthi mhlambe ngabe ikhehla noma isalukwazi ekuyilona elizokubheka likukhulise nenhlanhla yakho, ekuyilona elikulethile noma ekuyilona elibuyile ngawe lapha emhlabeni. Yini lo wazalwa uyembethe. Funa kuqala uthole lokho kulowo muntu. Mhlambe ke okunye ke sekungakhulunywa ke kuyaphambili, kodwa nje ake ufuna uqale ukuthole lo muntu uqala akakutholela ukuthi yini le owazalwa uyembethe kuqala.